Sanibonani guys, igama unqobile nginiphathela amazwi la ekwababa angomhla ka-7 August. Ngiphethe isigaxa guys. Hayibo. Kusho ukuthi-ke namhlanje kuseni ubekade umxolisi nonkosikazi wakhe okhethiwe beyindlalela nje umbhede. Bedingida le ndaba kaZwelakhe. Ngoba-ke guys izindlebe azinazo iy'valo. Uhambile-ke umakamxolisi ethi ubalethile i-breakfast. Ngoba-ke wazama nkosi yami ngayizolo ukucela umxolisi ukuthi amhlebezele phela ukuthi yini le kade ikhalisa kangaka ukhethiwe ubusuku bonke. Hayi wala waphetha kumxolisi wathi nje mama ngicela singayingeni indaba yomndeni le yakamkhize le ayisifaki thina. Lo mama wamncinga umxolisi wanqaba. Namhlanje kusetholethe i-breakfast phambi komnyango. Hayi nakho kuselalele manje iy'ndaba zabantu ababili abathandanayo. Uzwe konke guys. Ukhethiwe esho ukuthi angazi nanokuthi uma ngimbuza ngithi ubani ubaba kaZwelakhe uzothini. Angazi nokuthi ngiqale kule ndaba mina. Ngoba sonke lesi sikhathi mina bengazi ukuthi uZwelakhe umfowethu uzalwa ubaba uzalwa umama. Manje nje njengoba sengithola ukuthi akazalwa ubaba ngizothini mina? Hayibo. Makamxolisi. Kunokuthi indaba ahlale nayo phansi athule mhlawumbe imshokhe yena yedwa. Ubone kungcono ukuthi ahambe aye le guys le kwaDumsana eyohlebelela phela umkhozi wakhe uMakamhlaba uZandile. Lo mpela oyindaba yabo phela mama uyindaba. Yazi uyindaba uqobo lakhe la kuyiphephandaba eyedwa. Umane nje wathi uyazi Makamhlaba unesibindi intombazane. Bengitshela ukuthi mina nawe sabangani. Kodwa ukwazi ukuthola nendaba enkulu kangaka wangangitshela. Uthi uZandile indaba yini leyo? Uthi hawu. Yazi mina uyangazi iy'mfihlo zakho ngiyazifihla. Anginaso mina isidingo sokuthi ngitshela abantu iy'ndaba zakho. Nginesifuba mina yabo. Manje kungani ungangitshelanga ngempela ukuthi uZwelakhe akazalwa ukhetho wakhe? Wajama uZandile. Wathi angizwanga. Wathi mana uthini uthi uZwelakhe akazalwa ukhetho wakhe? Wathi hayibo ubungazi. Wathi hayibo. Wathi awu Nkosi awu bengithi uyazi. Okay yazini ngisacela ukuhamba bandla yazi. Wathi awuyindawo wena. Ngiyayifuna le ndaba. Uthini kumina? Uzwe ngobani wena indaba engaka? Wathi hayi. Mina ngiyayihlanyela nje ngekhanda. Yabo sengimdala ngiyaguga manje ngiyabona ukuthi ngikhuluma ngisho into engekho wathi musuqamba amanga. Wena ngiyayifuna le ndaba. Futhi awuyindawo ungakangitsheli. Uzwe ngobani? Wathi hawe ma ngiyacela bandla ukuthi ungatsheli umuntu. Mina le ndaba ngizwe ngomxolisi nonkosikazi wakho okhethiwe. Ukhethiwe betshela umxolisi le ndaba. Kubonakala nje ukuthi ubekhala ubusuku bonke. Nasekuseni uphatheke kabi ukhethiwe. Ngizwe ngabo kodwa ngiyacela ungatsheli umuntu le ndaba. Ngiyacela ngiyakuncenga bandla. Angimelanga ubudlelwane bami nendodana yami umxolisi buhlaphake ngenxa yale ndaba. Kosho ukuthi utshela bani? uZandile. uZandile bese sebambelele la esilevini. Ecabanga kahle ukuthi uzoyiqala kuba le ndaba futhi nje uDumsane bekuyena unumber 1 elistini. Bese-ke yakhuphuka ngolayini-ke mhlawumpe umama besonto. Hayi uZandile. Guys, lapho njengoba nje uZandile nalesi sigaxa sendaba. Ekuseni emzini wakhe bekade nje kumabhekedwane. Umhlaba ubekade busy ebhekana nale envelope. Le phela ene-contract yeMkhize Logistics yama-million. Uyayibheka le envelope kanti ithatha uDumsane. Utheme ebuza umakho ubhekana Mhlaba wangasho Mhlaba ukuthi ubhekana. Waqhamuka uDumsane ephethe le envelope. Umane nje wathi Mhlaba webaba ufunani kuleyo envelope? Ngoba kahle kahle confidential. Wathi confidential emzini wami. Yonke into la emzini wami eyami. Le envelope eyami. Lo muzi owami. Nawe Mhlaba njengoba uhleli ngaphansi kwalolu phahla uhlele emzini wami futhi nawe owami. Manje indaba uthi le contract engiphethe la neyakho. Heyami le contract. Wathi hey wenkosikazi ngeke uzuze ukukhola ukuthi siyenzeni le ndodana yakho. Wathi wenzeni baba? Kubuza uZandile. Wathi simane yathatha a multi-million
contraction business yayilithi fucu kuzwelakhe. Wathi Mhlaba, angimnikanga uzwelakhe amamiliyoni, nginikeze inkampani yaseMkhize Logistics. Wathi noma kuthiwa kunjalo, kusho uZandile, unesibindi kabi Mhlaba. Ukwazi ukuthi unikeze umhlaba nomambokazi amamiliyoni, ufuna bebe rich, bayakugxosha wena nobabonga ngamamiliyoni. Umhlaba wathi cha, angibabongi ngamamiliyoni, ilegacy yakamkhize le ngikhuluma ngayo. uDumsane wathi siphukuphuku ngampela wena mfana. Uzwelakhe namhlanje nje wena ubukade uxoshiwe ngenxa yakhe, yini umbonga la yona? Wathi wena baba unenkinga, ngiyakubona wawunenkinga ngomfowenu ukhetho wakhe, wamzonda umfowenu waze wahamba emhlabeni. Kuyimanje usamzonda, usuzukhetha ngisho ukuthi ukapakelise inzondo ngisho kwindodana yakhe uZwelakhe. uZwelakhe akanacala, kahle kahle umthwesa icala lokuthi wawuzonda uyise. Akasekho ukhetho wakhe emhlabeni. Get over it. Hey guys, wabona uDumsane ukuthi uyahlulwa ngamazwi, wahlala emqaleni. Wawubamba umqala kaMhlaba, wawubamba wangawudedela. UMhlaba wathi uyaphefumula kangakaphefumuleka kahle. Uthi memdedela lapho, uMhlaba wathi shaya la, wakhomba ikhanda lakhe. Shaya baba, shaya. Vele yona into oyenzayo sonke isikhathi leyo. Okusalayo mina noZwelakhe sizosebenza ndawonye. Shuthi inhliziyo kaDumsane idabukile. Umezwa-ke indodana yakhe uMhlaba ekhuluma kabuhlungu kanje kuyena, kanti akazi ukuthi cha, unkosikazi wakhe uZandile uzomlethela isigaxa sendaba ezowenza inhliziyo yakhe ikitazeke. Utheme eqhamuka nje wathi webaba, kumele sikhulume. Wathi yabona indodana yakho uMhlaba iyadelela, kumele ihambe la ekhaya nonkosikazi wayo, angibadingi kulo muzi. Wathi khohlwa uMhlaba, ngikuphathela isigaxa sendaba, into engasukumi phansi. Wathi ukhuluma ngani? Wathi ubuwazi ukuthi uZwelakhe akazalwa ukhetho wakhe? Wathi wathi ngiyakutshela. Wathi hayi Zandile, uyadlala ngithi, musukudlala Zandile. Wathi ngiyakutshela, bekade kukhala ukhethiwe esandukizwa le ndaba naye, mina ngize ngomakamxolisi. Athi uDumsane, ingakho ngathi ngifika lapha e-ofisini lo mfana ngambona emuncu mani. Bengitshela ukuthi le ntombazane athandana nayo baneyinkinga, kanti kusho ukuthi guys, hayi akapheli lapho. Namhlanje kaMtawunge bebehleli kumnandi nje, bexoxa nje bencokola ngendaba yomshado kaBahumi. Lapho uZwelakhe ucela uBahumi ukuthi bebe nemithingi futhi yesibili benoyise, ngisho kade benemithingi ngayizolo. uShilo wathi kumele ngimtshele iqiniso ukuthi angizalwa uMkhize mina ubaba wakho, ngoba angifuni ukuba nemfihlo phakathi kwethu sobabili. Akhuza uBahumi, wathi uZwelakhe cha, umtshele ubaba wakho ukuthi ngiyakudinga ukumbona, balekile le ndaba. Hayi-ke guys, uthe sesendleleni nje uBahumi uthi uyotshela phela ubaba wakho ukuthi udinga ukubona uZwelakhe, kanti hayi abazali badinga indaba enzima nabo. Hayi bo guys, uma kaBahumi utshela ubaba kaBahumi ukuthi ngiyabonga Mtawunge ngokuthi ungangilahli nendodakazi yami. Uyazi kwathuma ubaba kaBahumi esilahla, kayitshela ukuthi umhlaba usuphelile ngathi, kodwa wafika wena wasigqiba, waligqiba ihlazo lethu. Hawu, ngiyabonga baba. Wathi ubaba kaBahumi, uMr Mtawunge, ukuhamba kwaleya ndoda kwaba yisibusiso, a blessing in disguise. Angazi impilo yami ukuthi ayoba njani, ukube nje akavaze amlahle uBahumi, nawe ngabe ngingaphili laphi mina. Uyasho ukuthi ingakho ngaze ngathola indodakazi yesibili nesithathu. Usibala-ke uDinayina beno Tolofelo. Usiyasho ukuthi ingenxa yokuthi uBahumi umane wabe indodakazi enlulu ukuyikhulisa. She was a perfect daughter. Uyasho komakho ukuthi hey, nawe wamkhulisa njenge-biological father, ubungesiyona. Guys, lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi uZwelakhe akamazi ubaba wakhe, naye uBahumi kahle kahle akazalwa uMtawunge. Guys, coincidence le.
Angikaze ngibone izinto ey'qondana kamnandi kanje. Kodwa futhi-ke uma singayibuza ngayiphendula ukuthi uma kuwukuthi-ke uBahuma akazalwa uMtawunge futhi noZwelakhe akazalwa ukhetho wakhe, mhlasimpe guys, just maybe uMtawunge ngey'khathi zakhe zakudala yibhobhodlwana lensizwa waba omunye wabantu hlampe abathenga laphaya ubusuku or thizeni kumakaZwelakhe, ngoba kuthiwa kwakufika abantu besilisa bephuma bengena kumakaZwelakhe phela bemdayisisa komzimba, siyakhumbula sonke. Kungenzeka hlampe uZwelakhe ukuthi uyindodana kaMtawunge-ke yena ngampela, ebese-ke uBahumi-ke ubaba wakhe somewhere out there wakhetha ukubaleka. Asazi guys, sizobona ukuthi ngampela kuze kuthiwe kwababa kwakuwumuphi lo baba lo. And khumbula uMr Mtawungizolo uthe, you are my son, esho kuZwelakhe. What if bekade eqagela nje iqiniso ubaba omdala? Guys, hayi asiwayeke la, asiwagcine la amazwibela namhlanje guys, ngoba ikwababa ngathi inovuthondaba impela eza kulona. Kodwa okwethu ukuthi nje sit down, relax and watch how this whole thing is going to unfold. Ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiNqobile nginiphathela amazwibela ekwababa angomhla ka-7 August. Ngiphethe isigaxa guys. Hayibo. Kusho ukuthi-ke namhlanje kuseni ubekade umxoli